Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hayibo, iy'ngane zaka-Twitter ezingahloniphi zithi-ke nje ubaba uMseleku zimfanisa naloya mfana owakadlamuka ohluphayo. Ukuthi loya wakadlamuka kwalobola ubaba wakhe wagcina esebizwa ngendoda kodwa kwangasiza iy'nkomo zakhe lo kaThando. Sezithi-ke iy'ngane ubaba uMseleku awukho umehluko. Njalo zithi-ke ngenxa ye-medical aid, hhayi anganayo i-medical aid, isizathu sokuthi ingoba engaguli njalo kodwa ebenomndeni omkhulu. Ime kanjani indaba yasemzombeni ya guys? Lesi zinena benze njani? Badlala isikeshi. Kuthiwa nje hayi manini ngicela phumani kule ye-medical aid. Nize la nginihlebele enye engixake kakhulu mina. Leyana yangishiya ngiyidizi. Ngiyaxolisa ukuthi kungena uvuyokazi because ungale kwizingane zesithembu. Kodwa niyazi ukuthi-ke yini efaka uvuyokazi kulo mndeni wakaMseleku. Ile emingenze ngaba dizi-ke guys. Ukuthi uMpumelelo nobaba uMseleku bakhuluma ngendaba yengane. Angithi bona bafuna ukwenza izinto right. And ngiyenzeka ukuthi-ke njengoba bekhuluma ngendaba yengane kuzokwenzeka ukuthi umndeni-ke lo abaxhumana nabo, le mndeni abaxhumana nayo ngokuthi baney'ngane khona bayayibuka nabo le TV show. Maningi ngixoxele. Kule ndlu abakhuluma kuyo uma wakhona akekho okumayini. And uma bekhuluma ngoma wakhona bakhuluma ngendlela engakhombisi ukumhlonipha. Uma bekhuluma futhi ngoma wakhona bakhuluma ngendlela yokungamsupport. Kodwa bathi bona kungcono bobabili kube yibo abazokhulisa ingane yomfana ngendlela. Guys, ningenizwe into ekusuyahlekisa kodwa ingahlekisi into efana nale. Umayeni unama issues akhona. Kunomgo wakhona uyahila, abekho eduze kwakhe ukusondela as i-support system yamayeni okuyena mama wale yandlu. Ukunalokho bakhanda i-TV show le abalindele ukuthi kuyosizohleka or sigxeke umayeni as if asibone ukuthi kwenzakalani. Iy'nkinga ey'fikayo zithini. Athi-ke umkhulu wengane enye into ukuthi phela ingane yomfana umama wayo ese-move on. So uthi umkhulu yena singcono isithombe sengane ebuke umkhulu wayo eshada or ephithizela nabanye ukunokuthi ingane mhlampe ibe kwikhaya elizoba stable noma wayo. Hayi leli khaya elibhizi ne-chaos ye-TV show. Guys, bacabanga ukuthi ingane kwanasizazi. Ngoba nje leya nto iyodwa inokuhlebisa ukuthi hawu. Le ndaba lena ethe ukujula okufanele ngabe ikhulunywa ngendlela e-right because into engiyibukayo kusendwe message la kufanele ukuthi iye khona. Manje bona bayisiphithiphithi nje khona endlini kunhlakanhlaka kuney'nkinga. And ophethe-ke leya ndlu akekho umnikazi wayo. And umnikazi wayo ukhala ngokuthini ngithwele. And mayethwele abafuni ukubona ukuthi uthwele because mayeveza ukuthi ngithwele u-expose bona. Ngoba ngesikhathi kuvela ukuthi izinto ey'ningi zenziwa umayeni kuzovela ukuthi ba-absent kangakanani. Ukuyikhukhumeza kwabo akuthi shu. Angithi. Kodwa manje ngoba umayeni kufanele bempheyinte wrong kwi-TV show. Ngoba manje ku-TV show kune-competition ongoing okungenawina okuyi-competition eyisidididi nje yesidadada lesi esithemba ukuthi loya nkosikazi uyifave enani. Mase kusala ama-issues abalulekile because uma uyibheka i-leader enjani ezothi leli khaya aliqondile. Indlu lena akuhambi kahle. Kuleyo conversation efanayo ayizi ingane enye sizoyikhulisa khona la. Bona bobabili. Ngoba phela umayeni akekho. Ngisho kwi-conversation abayikhulumayo nasetafuleni akekho. Ekumsupporteni futhi abekho. Bathini kithi? Upart 2 bey'nganekwane zasemzombe. Sisazoqhubeka because iy'nganekwane lapho yinde kakhulu. Bye.